20-minute isiZulu presents. Sawubona bhuti, bingelela izingane. Sanibona bantwana. Namhlanje sifunda ngezilwane esizithola egadini yezilwane. Senilungile izingane? Lithini igama elithi indlovu ngesiNgisi? Indlovu. Kunjalo, lithi elephant. Kubani ke lona igama elisho inkawu ngesiNgisi? Inkawu. Nisho kahle kakhulu, monkey. Manje lithini igama elithi indlulamithi ngesiNgisi? Indlulamthi. Kunjalo, giraffe. Lona igama elithi ibhubesi ngesiNgisi? Ibhubesi. Nisho kahle kakhulu, lion. Kubani ke lona igama elisho inyoka ngesiNgisi? Inyoka. Kunjalo, snake. Manje sinalamagama: elephant, monkey, giraffe, lion. Naleli elithi snake. Manje ke seningawasebenzisa lamagama ukwakha imisho. Bye. Usale kahle bhuti.